aba imember ye-youth league benoMandela. Yes. Bonke njalo bekuthatha umzi wakhe umntwana uAntoni Mzwakhe Lembede. First president. Yena owaqhamuka ne-idea ye-youth league. Thatha kuSam. Nangise office ngadlula ethi umkhulu wakho. Look here, ubhekise kuLembede. Yenza i-ANC Youth League yiba yi-founder ye-ANC Youth League etshelwa from Dr. Sam's mouth iya kuLembede. Kafushane nje bantwana nithi ubaba uMandela kube ubaba uShenge kube uLembede bonke ngama student kaPix lawa wayezitrainela bona Youth league iziqhamuke ANC Youth League. Lo-ke uMandela ke yena utrainwa yi-law. Yes. Wenza i-law useyi-ANC vele kodwa ke i-ULA umwenze i-law article uzenze in Dr. Sam's office. Mntwana nakho kunye engekabuzwa ukuthi uwaba nethuba nawe angazi nani inhlangana kuphi no baba uMandela lapho kanti usiyalibala kancane ngokuthi uyakurecognize uyakukhumbula kahle ukuthi kwakhona intombazanyana yena esafunda eza kwaPix akuchaza kwenzeka kanjani inhlangano. Wayengangiboni ke mntanami. Yes. Wayengangiboni yena ngamehlo yimi ebengimbona ioffice kaBaba ibise upstairs lapha yana eRobinson Arcade Commissioner Street in Johannesburg eMhubheni. I-office kaBaba yayiseMhubheni ungene umthanda ngalomhubhe ovela eCommissioner Street noba uvela ngapha kulesa stratwe ngapha kodwa phakathi nendawo i-office yabameli abakhulu ama-advocate oseme. Uyabona nje igenge le iphuma iyeqa. Yes. Yekwa-ANC ibidlula lapha kuBaba iyovalelisa iyothi doctor siyahamba siyaphuma. Hawu kancane baba mama ufuna ukungitshela ukuthi indaba yokuthi siyocaphuna ulwazi emazweni amanye aseAfrika nakwamanye amazwe emhlabeni ayiqali manje njengoba kuvalwe inhlangano yayiqala kudala. Ibebeyayibaye bayovalelisa bathi ngiyaphuma omasabalala nje laba bebeya lapha baya bayovalelisa ukuthi siyaphuma. Ngikhumbula ukuthi ke wenze nje ngiyangikhona napa lalelana njoba niphuma nje ningayi kumakhomanisi ikhomanisi lokwenza isigqila. Okay. Kwakunaleyo ngxaki nje encane nje engizoyi-editha ke ngisemase kuhambe isikhathi kana kwethu ipolitiki ngiya-understand kodwa ke sithola umlando wasekhala kodwa ubaba ebaxwayisa nivula amehlo bantu abami. Okay. Nivula amehlo. Becala wonke umhlaba ke. Yibo ke bathi bhidli ke bathi. Ngiyakuzwa mntwana, ngiyakuzwa. NangokuMandela nawe uyaphithizela nawe uyangena naye. Yebo. Ulapho umbona khona. Lo article. Wena akakuboni wena uyambona. Ngiphezulu upstairs ngiyafunda Alexander Township. Uyabuya ke Holy Cross. Usebuyile kuManje uMandela ingathi uzovalelisa mfowethu lapho. La niphinde nibonana khona manje kamuva. Uzovalelisa kwi king of the Zulus ukuthi sengiyehla manje esihlalweni sokuba ngibe yipresident of South Africa. Njoba ngehla nje ke bye bye ke. Abesethi ke iking of the Zulus kukhona ingane kaDr Sam. Kusho inkosi uGoodwill Zwelithini. Ilandweke ngemoto emhlophe ngangingunesi eDlomodlomo. Yes. Ulandwa isilo manje. Isilo ukuthi uMandela uzovalelisa. Siyasibona ke isithombe la. Lesithombe lesi sibambe la mfowethu uvuzindaba. Sibonisa usibambe nje uthuse mfowethu. Nathi ngibone how uma ngibonana nasi isilo impela nasi isithombe sesilo icamera yathi ngathi yakwazi ucaptureisha isilo mosileso kusobunxele ubani lofaka uthayi lapha emuva abantu ke abamgadi kade bekhona ngifuna ukubona umntwana la kulesithombe umntwana ngifuna ukubona umntwana uHelen nango ebheke phansi ukuthi isithombe asikhanyile kahle kodwa ke siyabona la duze nekhanda lesilo
King Goodwill Zwelithini Zulu, His Majesty. Mandela. Umandela nangu umandela mayethakazela uthini nazi ithakazelo Madiba. Yebo nangu Madiba. Indeed, this is the picture where Princess Helen Seme, the one we're interviewing, is meeting Madiba, and there's also King Goodwill Zwelithini. It is on the occasion when His Excellency former President Mandela was saying goodbye to pay his homage also to the King of the Zulus. And then on that occasion, the princess tells me that His Majesty informed Mandela that the daughter of the founder of the ANC, Pixie, is around here. They organized a vehicle to bring the Princess Seme to the function. That's what uyabuzwa nje ke lapha yana uyangibuza ukuthi where is your father buried? sokubuza uMadiba. Where is your father buried? Ngithi mina eChrisis in Johannesburg eNuclear uMotlane la Committee of 10. Committee of 10 wayekhona uyazi. But before he asks those questions, he had trouble recognizing you because you were still a little girl when he was still okay. Khona lapha uyazi ngezwe khona ngathi kwakhona umfowethu late umpolisi lapha athi khona engicela nje ukuthi uMandela wathi ubuyazi ethi anti, are you really the daughter of Dr. Pixie Seme? Was he in doubt na? Angimazi ukuthi waye in doubt Ukuthi khona kuya exist abantu babaseka. yebo eseze ukuthi phela mntakwethu mina ke mbiyazi ngithatha ngokuthi ngaleso sikhathi ubaba ngangahambi mina eoffice kababa ngiyo introduce as my child Because uyintombazane futhi. Yes. bengiza nje ngiza ngama weekend ngivele esikolweni. So uyamangala ke lo ukuthi unangathi umangaliswa ukuthi incwadi zakhe nginazo. I've got his letters. Whose letters now? Mandela. Yes. What kind of letters, ma'am? Nje ekhuluma You mean books in what? Letters. Letters. Zepos Written to whom? to me. Mrs. Bedley. Oh. Basically, ubekhuluma ngani? What was he talking about in those letters? Athi nje mina bengiyayibuza ukuthi yini eyenza ukuthi bangamrecognize uDr. Seme. Kusho uMandela. Kusho mina kuza. And then he used to respond to you, Mandela. Yebo. Ngemfishimfi athi I shall attend. Uyalithembisa to that. uMadiba. Yebo. Ngicela ke siphuze amanzi ke siphubule bafethu. Angazi. Ke sithi nje kancane.